ngicabange kakhulu ngijule ngalendlela le baba. Lo ngithi ngizoyiphesha nje kancane kancane. Angayacanga ukuthi mina angiyeke. Ngiyabona. Because manje ulokhuzana ngavela ngathatha le mali le yakhe uChabi le ngangibolekile. Ngahamba malini? 150. Bakutshele kahle bafe. 150 bafe lapho. Ngalobola udadewabo lo. Wawuvela ufuna ukulobola udade wabo noma washintsha umqondo mhlambe ngenxa yezathu thizini. Hey bafu. Lo naye khona ngangithi ngizomthatha na indlela akayiyona bafa ngoba manje uyanyakaza la muntu kodwa manje hayi bafu. Ngeke kumthembe lo muntu lo. Unokushaya amalegini eveze sona lesinqa lesi ephumethe ejimini sihlalela elegini eswini ivele yonke inkomo bafu ivele yonke bathina abafana le shuthi lento la ujwayele ukuyenza yabo shuthi angimina ngedwe engilingekile la shuthi nakwabanye wenza kanje bafu yabo shuthi mangilobola yena iningi inkinga engisazoba nayo yebo leyo nto le ndlela umthole ngayo basengamthatha ngayo bafu bohlulwa yini ngoba phela over for ukuthi kutholakala i-DNA test. Ongcono mhlambe singaya kuyona i-DNA test ngoba manje hayi bafa ingeke akuyona ingane ijazi bafa nijazi la ubelana nawe nje lo muntu lona mfethu ngedwana yabo manje asazi ukuthi wedwa akusasho lutho lokho kodwa nawe ungathi ngenzeka uthola ukuthi mhlambe unyawo mhlambe olakho mhlambe ke ikhande lomunye umfethu yabona ke manje ukuthi uthi bengikhokhela unyawo ke shothi mina ke kuphela ke ngoba kushuthi phela unyawo lwami ile ngikhokhela unyawo nabafethi bobona ke emakhanda aba naseyingalweni zabo ke ayi mina kuyona yami liyabafa ayi ngiyakuzwa mina mfethu kodwa ke ngizocela ukuthi mfethu ngoba sesikhulumile ngendlela yethu nathi noma ngendlela thina sicabanga ngayo ngicabanga ukuthi nazo lezi zinto kazi kamhlongo bavele nakho zikhona la eduze seduze nakubo asilande zizoyikhulumela zona sizwe uPaula kwazi ukuthi mana bafu hayi bafu ngeke bafu zikhona nazo bafu la zikhona nazo bafu cha phela bafethu bakhona bazohamba boyilanda njengamanje iqhamuka hayi bafayo asikho isidingo sazo aya singayeka bafa asingayibizi zona siyekeleni ngoba phela mkhulu umsindo ozokwenzakala uyabona nje usidudla nalo nomsindo usidudla ngale ndlela nje uyabona nje uzothi iqhamuke bengifuna obenganyama uye lo into ayivezile la uveza ukuthi wena njengoba wamfenza ngoba namanje lo akathemba ukuthi lento wayenza kuye akakuthemba ukuthi nakwabanye uyayenza baba sorry bhuti abantu ngakufenza mina hayi mfethu ngize ngifenza kwaqalephi hey yabona ngishilazi nengikhulume nalomuntu lo mboye kokuqala kodwa mphendule mfethu umephendule ngize ngishila ngathi ukumakho le kude nami ngeke ngizokuzwela kude ngisondele wangifenza abafu ngaze ngabona ukuthi yabona ayikho lento le wangifenza aze ngabona ukuthi ayikho lento bafu ngimshaya mina ngenza lokho kwena mana wakwenze njani siyakhuluma lana musukusondela wena usondela niyo indoda yami indoda yami indoda yeke wayifenza kwanele umuntu usathana wena ngifuna umkhomba usathana ngifuna umbona yini usathana ngizomkhombisa usathana ngifuna umbona usathana wena ngifuna umbona usathana uyangizwa ukuthi ngithini kwena ngifuna umbona usathana usathana ufika shuthi phela uthi mina shuthi ubiza mina ngithethula wena ubiza mina ngosathana manini bafuna usathana phela yini manje ngishilathi mbambe nami usukubaleka nawe ndoda mfethu sabuke esifazane mfethu hayi manje yabona manje ngizolokho nginola adingisana nendlela nginendlela manje uzolokho engibambe engitapuna yabona qasha uyinkinobho yabona nje mbambe nje umpresse kanje ngeke kwenze lutho uyambona umuntu ungakanani umuntu uyambona nawe ungakanani umuntu yabona nje manini ayikho into eseyixoxa la uyambona usidudu samele ngikhululeke mele ngigqoke-ke manje-ke ngikhave-ke manje-ke manje ngingakhululeki ngenxa yakhe akambohlala kubo naye uma kuthi sedafuna ukuvakashela ayivakashele kubo kwayo okay wait manini mosana uxabana
Okay, usuligqokile ke ithawula lakho waliqathaza. Angiliqathazanga bakithi ithawula. Kwenzakalani kona wonke umuntu. Kwenzakalani kanti ngendlela nize niqala ukulala ngoba naqala ukulala kuyavela ukuthi naqala ukulala eSathandani. Wakwenza kanjani lokho? Wafika ubhuti lo ezombheka ekhaya. Kwasho ukuthi wena wabotha ke type ya. No. Lo wayengekho. Athi wayeseThekwini mangaphosisi. Mayifika ufika vede ngizogeza ngibhincile ithawula. Ngimtshela ngithi akekho amando usaphumile. Wahlala phansi, uhlala phansi kanjani umuntu umuntu akekho. Ngiyangibona ngibhincile ithawula ngizogeza. Shuthi naye vede wayeyifuna lento ayithola. Oh nawe wamnika. Ngamnika ke. Wayeyifuna vele. Kodwa esemthamo wayeyifuna nje, wayeyifuna. Kumele ngenze njani waphela wayeyifuna. Wonakele lo muntu lo. Wonakele, ubolile phu. Anigcinanga ngokuhlala phansi. Wathi angene ukhona ekamerweni yazi. Akashonga ukuthi useThekwini. Wathi angene khona. Hayibo! Duku. Uyahamba ekamerweni yazi. Uwesethawula. Ndisekamereni. Ngangithathe dining lapha. Uya Hayi. Waliqathaza ithawula. Nawe mfethu wazi ukuthi amantombazana ndawonye wakhetha ukumlandela ekamereni esimayiqashaza ithawula. Lutho nje nawe ukuthi uvukelwe nje. Kanjani Wazi kahle ukuthi usiswami wavukelwa wena. Angivukelwanga ngaleso sikhathi. Ngamqoshela ithawula. Ngamnika. Madodeni ke lawa Amanda ke. Wavele wangiqabula. Angazi noma wayebonga noma wenzani kodwa manje wavele wangiqabula. Ekuqabula ukuthi ubonga ukuthi umuntu ithawula. Ubonga ngiyabona lesathuma ngisazi simanga sinjeyana nami ngasho ukuthi sisi wakho angazi unomusa noma unani yabona nje ngathuka. Shuthi saphana mina nawe umusa. Shuthi sa exchange. Manje ngesilungu. Phana kabili na ingane manje bafoma ingiqabula kanjalo. Senza exchange of Ungibamba umuzwa.